basemzimkhulu bese wamnandi ekhaya yamazi isikweleti uyangithanda kakhulu isikweleti nizwa usikweleti uyangithanda uthenge isikweleti ngoba kwala kancane wasethi nje hayi ufuna ukujabula nabantu basemzimkhulu yesikweleti before inkulumo yakhe nanokuthi anijabulise nina esengena yedwa sizokwethula ubhuti wethu okuyena omphethe okuyena wenza show ukuthi usikweleti uright la ikhona usikweleti umculo wakhe ufika noma ekuphi njengoba nimbona usikweleti ukuthi uhamba kanje njengamanje sizokwamukela i-King of Maskandi bakhona yini abantu basemzimkhulu uyazi ukuthi indlela enimthanda ngayo uKhuzani nasenkandla siphathwa ngale ndlelaenimphethe ngayo la indlela amthanda ngayo awuthanda ngayo umphakathi wasemzimkhulu uze wavusa iqhawe lasemzimkhulu hayi bayeye Khuzana yeye asibale siqale 10 isikweleti simthule thina 10 abandele bane lokho bonke abacula akathi umculo otheseke endimeni osegijima usengena kwi-top 10 kodwa ngeqhawe lemzimkhulu kwenzakalile kunabaculi esebeze baretire khona abaculi esebebadala abanye abafaniswa ngisho nanathi kodwa bangaze bengazi ukuthola ithuba lokuthi bengene kuphi kwi-top 10 yabona-ke ukuthi esengena kwi-top 10 bese zoba unumber 2 kumina bafowethu usikweleti ungeze inhliziyo uma singesize ngomqoba lokhu ngabe sifunani kahle ngoba amavoti namthatha umbeka number 2 hayi ngoba belimbeka number 2 ngoba nimdabukela kodwa belimbeka number 2 ngoba nifuna ukuthi enjani ewine ngoba voti abaliwe amthatha amnike inombolo umobile benimshayela isonto ngajabula mangabe usikweleti ethi namhlanje uzokwenza lo mcimbi uqhakambise ukubonga abavoti abamvotele so namhlanje usikweleti igama lakhe laziwa iSouth Africa yonke ngisho nangaphandle kwe-South Africa uqhamuka khona emzimkhulu ake nishayele ihlombe nomzimkhulu insizwa ke le ngisho kuyalbhamu yami ikhona le nsizwa yayisencane-ke kakhulu yayisesaba nje ukucula phambi ngangiphuma estudio uma kumele acule ngoba wayenamahloni ukuthi usemncane insizwa le ithalente layo kade la-recognizwa kangakuba ngisho kuyalbhamu yami ozwa ngena kuyona ngenhlanhla-ke ithema ngabe ngiyibone insizwa izabalaza ishaya ingoma ngathi mina kubalulekile ukuthi le nsizwa njengensizwa engiyaziyo ngiyithathe ngiyisondeze esitebeleni ngiyinikeze iplatform iqhubeke ishaya abantu so-ke ngiyabikho ke-albhamu esayikhiphile phansi kwendamneze asazi ukuthi siphatheleni siyathemba ukuthi hhayi yena kaphoqi khuleka siyathemba ukuthi meke wangena wayishaya ingoma sophinda futhi simfake kwi-top 10 besenza njalo akithi ngiyalithanda kakhulu ngicela ke simayeleni nganaka amazwi esowasho la kuSikweleti. Sikweleti mfowethu sizokubongela njengesizwe. Mina kumkhaya wami ngiyahlonipha kakhulu ithalente lakho uNkulunkulu alibeke kuwena. Bafowethu ngiyacela ungangiphoqa umkhaya.
unumber 2 unumber 2 inamba enkulu. So lo number 2 mawunikezwa awunikezwa unikezela ukuthi bakujabulisa ngawo basuke bekhulisa ngawo. So namhlanje kumafoneni waphethe sithi Khosi FM Top 10 siyabonga thina unumber 2 usenze abantu le ndoda le uyikhulisile izo appreciate kakhulu number 2 iyabona ukuthi unyusele kwezinye izinto. Siyambonga uNkulunkulu futhi no number 1 siyambongela sicishe sathatha number 1 sabasemva kwakhe siyabonga kakhulu siyanthanda kakhulu. Ake nithi okay okugcina bese siyamthethelana okugcina bese siyamthethela ngifisa ukuyisho le nto Jumbo ngoba umcimbi kanje mhlambe kuzothatha iminyaka ukuthi uphinde wenzeke ukuthi lensizwa yobila emculweni izoshaya ingoma ayizile enkulumeni nexabanweni zamaskari. Ngiyafisa ukuthi noma ngabe ubani ofisa ukudlulisa amazwi amabi noma mjikijele ngamazwi amabi usikweletu cha kudlula ngalowo muntu usikweletu akangene empini zonke ikhona zikamaskadi uzoyishayela ingoma ejabulisa wonke umuntu. Ngiyafisa ukuthi usikweletu ngingathi sengimbona sesimbone sepostile sesezama ukuphendula abantu abamthukuluzayo. Umuntu okuthukuluzayo akanakwa iwona umsebenzi wakhe lo awenzayo ukuze uzophumelela ngawo. Umuntu ongenasitha kuba nzima ukuthi asheshe aphumelele ngoba basuke bengekho abantu abamthukuluzayo nawe osufuna ukubaphuvela kulento abayishoyo. Kanti futhi engakukhulisa futhi kuba ekubona ukuthi kubalulekile ngifuna ukuthi ke uSpelethi ubatshele ukuthi uposition 2 wakho uyawuthanda futhi uyawu-appreciate futhi elinye ithuba elizayo ungalijabulela. Iposition oyitholile iyakwenelisa futhi ubuyideserve ukuze eSouth Africa bazi ukuthi kunumber 2 wakho uyawujabulela futhi uthokozile ngawo. Kudlulise mfethu lokho. Okay mhlawumbe asilokhuze asimthethe la performance qala bese ikhulumela ke nabantu iziphi insizwa zakhe